yazi yazi abantu besilisa engathi ngeke ngikhulume nabantu besilisa kunento enziwa abantu besilisa futhi kade baqala abantu besilisa ukuyenza bayiqala lento okuthiwa iseBhayibhelini nangu uJona yabo leyamjida uright leyamjida uJona umfana oright noma ubaba oright mangabeka kuubaba noma umfana ngazi kodwa nje ngiyazi umuntu wesilisa loya mangizwa uJona nje uJona umuntu wesilisa loyo manje into engixakayo uJona kuthiwa wathunywa la wafela wathunywa uNkulunkulu kanjalo yabo methunywa uNkulunkulu uJona there is something ayenza uJona kuthiwa uJona wathunywa eNineve uyasuka uJona ngazi wayingenweni wafela washona eTarashish mfethu yabo abantu besilisa kade baqala ukungezwa nokungalaleli ungathi uthunywa eNineve yaTarashish uyokwenzani la ungathunyiwe khona uyokwenzani mfethu la ungathunyiwe khona ngoba kwashiwo kahle ukuthi yeni abantu besilisa kade ngazi noma ngizosiba mentally disturbed kodwa ukuhlupha nje abantu besilisa kade bakithi naqala yabo uyaphi nje uJona eTarashish kushiwo kahle Jona hamba uye eNineve thatha umkhumbi ugibela umkhumbi uyodala inkinga nasemkhumbini uyozadliwe inhlanzi nakuyona lento okudliwa inhlanzi angazi noma inhlanzi eyagunya uJona noma uJona wagunya inhlanzi kodwa khona umagunyagunyana owenzeka yabo khona into kuyento eyagwinyenye hayi igwinya ngisho ukugwinyeka kugwinyana hayi igwinya abacama indaba zamagwinya ngisho ukugwinyeka magunyagunyana kule yanto yabo yabo engayazi nami yini kodwa nje madoda please ngiyanincenga bafethu nami ngiyona indoda ngiyanincenga bafethu ake senzeni into eshiwoyo abantu bethu noma eshiwo uNkulunkulu ungathi uthunywe kaSpa wena uye kaCheckers yabo ngoba mawuthunywa Spa ya kaSpa mawuthunywe la uthunywe khona please bafethu ngoba siyathumeka thenwa besilisa yabo siyathumeka please Jona la ukhona mfowethu nawe wasiphoxa mfowethu la ukhona njengomuntu wesilisa wenza into engashiwongo waya la ungathunyiwe khona and ngicela ubuye lapho ke eTarashish ubuye eTarashish uye eNineve mfethu ngiyakucela ngiyazi uyangizwa la ukhona mfethu ngiyamemezela ngiyacela mfethu ubuye